Nginibingelele ngane zakwethu, kuyaphileka lapho? Ngiyaphila ngane zakwethu. Yazi ngane zakwethu khona lenye izwi engifuna mhlawumbe sithi ulishare kancane. Yabona la libani ku-Exodus chapter 20 verse 7, uyabona? Awuthi ngiqale ngilifunde ngane zakwethu bese ngiyalichaza ukuthi lichaza ukuthini, yabona? Exodus lapho nawe ungalifunda ngana ukuthi lapha eBhayibhelini lakho noma ezwini lenkosi lapho ngane kwethu chapter 20 verse 7 Exodus, yabona? Lithi you shall not take the name of the Lord your God in vain, for the Lord will not hold him guiltlessly who take his name in vain. Mangilidla ngesizulu lithi Exodus chapter 20 verse 7 lithi ungaliphathi ngeze igama lika Jehova uNkulunkulu wakho, ngokuba uJehova akayikumiyeka uliphatha ngeze igama lakhe. Ngime chaza leli verse ngifuna ukuchaza ngifuna ukulichaza uthini ngane zakwethu, ngoba yabona khona inkinga esinayo emhlabeni, yabona abantu abaphatha igama lika Jesu Kristu ngeze. Leli izwi lichaza ukuthi kahle kahle ungasebenzisi igama lika Jesu Kristu ngenxa yenjongo zakhe ezimbi, yabona? Shuba sinabefundisi abaningi nje abasabalele beshumayela ngoJesu ngenxa ukuthi bafuna imali, yabona? Imphefumulo kaNkulunkulu bayifunela ukuyiqola imphefumulo kaNkulunkulu. Yibo bonke abantu abaliphethe ngeze igama likaNkulunkulu laba, yabona? Sibe nabantu nezigebengu ezithi emayihamba zithi ziyontshontsha, zithi ziyathanda zithi uNkulunkulu ngiyakhuleka ukuthi ngiyithole le mali ngiyoyintshontsho, mhlawumbe bawubambe heist, mhlawumbe bawokwenzana, yabona? Konke lokhu kuliphatha ngeze igama likaNkulunkulu. Mawulifunda ke leli iBhayibheli ezwini lenkosi la chapter 7 uthi uNkulunkulu akayikumiyeka umuntu owenza leyo nto leyo, yabona? Ukuthi igama lika Jesu lisebenze ngendlela wrong, yabona? Ukuthi usebenze igama lika Jesu ukuthi ufuna ukuyobulala umuntu, buso mawusumbulele buso uthi uJesu okwenze ukuthi umbulale lo muntu. Mawusuyibambile iheist imali, hayi uNkulunkulu ongisizile ukuthi ngiyibambe imali, yabona? Konke nje basenabefundisa abashumayela ngoJesu kodwa beyifunela lento. Abanendaba ukuthi nesihogweni, abanendaba ukuthi niphila impiloni, bayifunela lento le, yabona? Kuliphatha ngeze igama likaNkulunkulu lapho. So uNkulunkulu uthi akayikumiyeka umuntu kanjalo, yabo? Kahle kahle. So ngizamulana ngenza ukuthi leli igama lika Jesu Kristu asilisebenze ngendlela eright, yabona? Ngeyinjongo eright, yabona? Ziningi izinto esingayikhulekela igama lika Jesu. Ufuna umsebenzi, khulekela imoto, izinto ezipositive. Hayi ukuthi uphathe igama lika Jesu kodwa uthi ufuna ukwenza into embi, uthi hayi ngiyathandaza igama likaNkulunkulu ngenxa ukuthi ngifuna ukumbulala usibanibani, yabona? Ngiyakhuleka uNkulunkulu sengathi ngafu bani. Hayi lutho kuliphatha ngeze manje kanjalo ngana kwethu, ungakwenzi. Uma kube uyakwenza lokho unqamuka ukuyeke ngana kwethu, ukhulekela izinto ezipositive egama lika Jesu. Igama lika Jesu akusilelwe ukwenza into embi. uNkulunkulu akangene ezintweni zethu ezimbi esizenzayo, yabona? Sekithi alichaze leli verse leli Exodus chapter 20 verse 7, ungaliphathi ngeze igama lika Jesu, yabona? Uthi ngifuna ukumbulala bani, sengathi ngangisiza uNkulunkulu ukuthi ngimbulale ubani, sengathi ngangisiza uNkulunkulu ukuthi ngiyintshontshe le yamali, sengathi lutho ngana kwethu, yabona? Yabona? So lokho ngane zakwethu etha ngilishare nje leli izwi ukuthi ngane zakwethu singaliphathi ngeze igama lika Jesu Kristu ngenxa ukuthi uNkulunkulu uthi akayikumiyeka umuntu owenza kanjalo. Singazi sijesu uNkulunkulu esijezisela ukuphatha ngeze igama lakhe. Ngiyabonga, nibe nosuku right ne, shap shap.